Webafowethu niyaphilana zinsizwa nanintokazi. Nami ngithi angike ngiphaphe nje. Kade abantu kwasabephapha la ko-TikTok bekhuluma izinto singababuzanga. Nami nginiphaphele nje namhlanje. Ngeke ngiphaphe nje kwayishola indlamlenze. No bafowethu kahle kahle indaba yami la. Indaba yami ikubaculi bakaMaskandi. Yabo, angeke ngize nginilawule bafowethu, angilutho ukuthi ningezwa ngami. Cha, angeke nginilawule, angeke ngibalawule abaculi. Uyabona? Ngoba esikhathini samanje uthi ubeka uvo lakho ugcina usuzikhandela amazinyo abushelelezi. Uyabona? Umuntu ayitshela ufuna ukumlawula kanti cha. Ubusika nje elijikayo. Udlula futhi. Uyabo? So inkinga esinayo lana bafowethu ayisenibaningi kakhulu ngeke mavukana kithi senibaningi kakhulu nibaningi kakhulu nikhipha njalo futhi iyona nkinga esinayo ke leyo nikhipha njalo nibaningi niyabangisana kahle kahle abanye bamosha nemali engabe bazondlela ngawo umndeni wabo noma bethenga utshwala besiphuzisa. Uyabo? Senibaningi bafowethu ngeke nibaningi nikhipha njalo khona nje lenkabade ngiyibona la uMbethu oze wayeyisa engicathi ubeyidlalisa inkabi le yerasta le nayo le binsweninisa laphana ikhaliso komhlwana icula kahle leyansizwa leyana futhi uyayibona ukuthi izofitha. Uyabona? Inkinga manje nibaningi man. Ngoba ngisho nje mavukana ukuthi nibaningi and nikhipha njalo. Uthi usathi nangu lokho njani. Umbrozo mfwafwa kude. Uthi usathi ufuna ukulalela yena ngoba uyakhipha inkunzi. Uthi usathi ufuna ukulalela yena qhamthushu. Nangu njoko ukhipha iP nayo. Uthi usathi ufuna ukulalela unjoko nangu quality ukhipha iP nayo. Uthi usathi ufuna ukusupport uquality nangu King Nuba udedela ama-hit nayo. Uthi usathi ufuna ukusupport uKing Nuba nayi indodana kaNuba iyeza nayo. Uthi usathi ufuna nangu omunye futhi esingamazi uqhamuka nengoma emnandi usathi ngeke nibaningi kakhulu manje bafowethu ngeke. Bafowethu ngeke bafowethu siya understand amatoho anqabile kulezi insuku kodwa nonke bafowethu senifuna ukukhuphuka ngomculo kaMaskandi. Uthola ukuthi mfowethu omunye uyidumele kahle nje ku-TikTok uzenzela ama-video uyahlekisa uyishayela amahlaya adume aba nama-followers amaningi useyokhipha futhi naye. Hawu. Naye futhi kumele sekwe yithi futhi. Ngiyazi ukuthi asiphoqiwe bafowethu siniseka ngoba sinithanda futhi nomculo wenu usiphilisa. Kodwa inkinga senibaningi kakhulu senibaningi kakhulu bafowethu. And niyacula. Mhlambe niyadlala cha. Kibo bonke abafowethu abanye engingababalanga bayacula kwangempela futhi. Yabo? Namavukani lawa safika esingawazi. Uthola ukuthi mhlawumbe uyascrollela ku TikTok nangu umuntu uyeza nengoma emnandi enkulu futhi. Bayacula abafowethu kakhulu. Inkinga senibaningi anisupporteki nonke. Uyabona? So manje ngasupporteki nonke kuze kube ngazuthi mhlambe khona sibabamba ngophondo noma khona singabathandi noma sesisupporta umculo ozwana neqhawe lethu ongazwani neqha kanti anginjalo. Inkinga bafowethu nibaningi ngoba ngisho ukuthi usathi okay athi ngisupport usibanibani uyakhipha uthi nangu omunye uthi uthi nangu omunye ngeke bafana phela silalela ngedatha la. Uyabo? So inkinga kusikho ukukhipha kweni bafowethu ningizwe kahle nani ke balandeli bakaMaskandi ningizwe kahle ayikho inkinga ngokuthi abafowethu bayakhipha. Ayikho inkinga. Inkinga izoqala ekutheni bazoqashwa ubani. Uyabona? Inkinga iqala nje lapho ukuthi bazoqashwa ubani nizoqashwa ubani mase nibaningi kangaka. Uyabo? Ngizocela lana senikhala ngabahleli bemicimbi nithi abaniqashe uzoze uqashwe waziwa ubani. Uyabona? Ngoba igama liyakhiwe emculweni uzube negama lakho. Isikhathi esiningi maqashwa sekuqashwe igama lakho ozakhele lona emculweni. Ungacula ingoma yakhe benkulu ukudlula bonke abaculi kodwa mongenalo igama emculweni uyohleza ukhala ngaphansi. Uyabona? So ingakho kuyaye kuze kuvela izinkulumo ezithi
ukhuzane ngoba bayathanda abantu ukuthi uma bexakwe inkinga zabo bethi ukhuzane, bethi hayi sivalele ukhuzane. Akekho umuntu ongakuvalela kwisiphiwo sakho siphiwo uNkulunkulu. Nangu uBobo owakhala wathi uvalele ukhuzane emqambela amanga, kanti uyena wayivalele ngokucula ingoma encane, wabuya-ke manje ngengoma enkulu. Kusho ukuthi ukhuzane osephinde wavula ngoba izinto zakhe zivulekile, uyaqashwa, umusic wakho uyadlalwa, uyalalelwa, siyameseka nathi, uyabona. So into ekuvulelayo ingoma yakho, kodwa ingoma yakho izokuvulela kahle mangabe negama lakho kumculo kaMaskandi usulikhandile walibeka lapha phezulu, ngoba bayakhipha abafowethu. Khona abakhipha kabili ngonyaka, khona abakhiphe kathathu ngonyaka. Uthi usathi ulalela leya album bongakayiqedi, nangu useza ne-EP, uthi usathi uthi nangu futhi hayi bafowethu ngeke. Senibaningi kakhulu. Yazi ingakho uyayuzwa inkulumo ezithi ukhuzane uthwele, wawuthwalela umculo, kusuke kukhuluma lapha abantu abanomoya, uyabona. Manje ngabe uthwela kafingani pho? Naqala ngimuphi unyaka nithi ukhuzane uthwele, kanti yasinjani lese sakhe isithwala? Ngithi nathi nina ubekela iminyaka uzohamba emhlabeni, yasinjani-ke lese sakhe isithwalo esingase iminyaka yakhe yokuphila engasapheli, ngoba nangu lokho ephilile. Futhi ekumele nikwazi, ayikho inyoka, ngoba nithi uthwele ngenyoka, ayikho inyoka ebhala umculo, uyabo. Uyabona ukuba uthwele, mina ngoba ngimphikela kangaka nje, ukuba uthwele ngabe ucula umbhedo simeseke kunjalo, siboneke lapho cha amandla enyoka akhona ngempela. Manje inkinga usayihlupha, usabhala, usawupromote umculo wakhe, inyoka ayisizi ngalutho. So nidlala nje ngokhuzane manje nithi uthwele bafowethu. Ngize ngilifake igama lakhe, ngifuna ukulifakiswa ukuthi Indlamlenze ikhipha kanye ngonyaka. Niyangizwa yini? Ithi mayisikhiphile Indlamlenze mase iyawupromote umculo wayo, iwuphushe, nicomplaine nina abalandeli abayiziwula, hayi nonke laba abayiziwulo bezwa bethi xayi useyasibhora uposta njalo, kanti upromothani umsebenzi wakhe. Ingakho ukhuzane trend akusukela ngoJanuary kuze kushaya uDisemba lokho ha trend, ngoba into yakhe mayiyenza uyayenza mase yayiphusha, uyabo. So angeke ufike wena uyofuna umsebenzi akuqasha umlungu, ufike usebenze iviki elilodwa, mawuhola ngeviki uhole masuthi hayi awuthi ngihlale endlini kuyabantu ubusika ngiyoze ngibuyele ngesama. Akusebenzi kanjalo, bazokuxosha, uyabo. So inkinga yabafowethu abaningi la emculweni kaMaskandi, bayacula ingoma zabo zimnandi impela, ningizwe kahle. Inkinga ikuphi? Sekumaketheni, isekuyipromotheni. Ufika umuntu akhiphe mayisethi hayi ingoma izoyingenela kubantu, ukhohliswa umuntu osalisebenzela igama lakhe yena walibeka ebalazweni. Vele umuntu onjalo ingoma vele iyayiyela ebantwini, kodwa wena mawusafuna ukukhuphuka zikhandle ndoda, uposte engathi uyahlanya, bekugxeka abanomona bethi usunesidina. Asisiboni thina isidina mawupromote into yakho, uyabona. Sizoyilalela, sigcine sesiyilalela ngenkani ngoba uyasigxisha yona, uyabona. Kuyakusebenzela-ke nawe, uyabo. So ngikhala mina ngokuthi abafowethu bayacula, banayo ingoma enkulu, futhi inkinga umuntu ufika akhiphe mase relax, athi hayi abafowethu sebezobona nabo sebezoyi-streama, bazoyikhona lokho okwenziwayo online. Ayihambi kanjalo. Khipha mase uyawuphusha umsebenzi wakho, yabo, ukhuthalela umsebenzi wakho. Phela umculo ufana nomsebenzi, fana nokuthi usefemini lapho, yabo. Angeke urelax ngenxa yokuthi utholile umsebenzi, kumele usebenze, kumele ufukuze. So ayikhiphi insizwa mase ziyawuphusha umculo wazo, uyabona. Ukhumbule ukuthi umculo awusiwiso mahlaya, ungathi ufike ukhiphe mase uyoshaya amahlala phansi ukhohliwe ukuthi kunomsebenzi owukhiphile, mase ucabanga ukuthi ingoma nje zizoyingenela ebantwini. Kanjani negama lakho ungakalibeki ebalazweni, yabo. So abafowethu, angisho ukuthi ngithina nginilawuli, khiphani, siyanithanda, sizoneseka futhi nonke ngokulingana. Inkinga iyoqala mzwane senithi seniyavalelwa nisaqashwa, inkinga iyoqala lapho. Ningacula nonke ngoba nifuna ukucula nonke, uNed waduma ku-TikTok usuyacula, akunankinga acula, kodwa mase ungasaqashwa ungasikhaleli, ungasibaliseli lokhu ukuthi ubanjwa ngophondo oludakiwe la. Zihlelele wakho umcimbi uyiqashe wena nabangani bakho, uyabo. Ngoba ngisho nje senibaningi kakhulu bafowethu, so ngiyabathethelela mina abahleli bemicimbi, angeke beze beniqashe nonke. Ngiyabathethelela futhi nabalandeli, angeke beze beneseke nonke. Nibaningi bafowethu. Mina ngingasho ngithi bonelani kukhuzana, nikhiphe kanye, hayi kaningi. Lento enikhipha kathathu ngonyaka, ukhiphe kanye mase uphusha ingoma zakho. Ingakho abanye umuntu egcina eshaya imiliyoni nje kuphela, kuphelele lapho uthi ushaya imiliyoni asaqhubeka ama-views ngenxa ukuthi userelaxile. Qhubekani nokuphusha umsebenzi wenu madoda, sizoneseka. Ngiyabonga.